Baba osiyezulu nomhlaba ngiyashweleza izulwini ukuthatha ngenxele wethuka Nkosi yamakhosi cela ushwele ezulwini. Amen. Nakulo lonke ibandla lingcwele ekhona nalo ngishwele nakulo. Amen. Ngoba indawo engimi kuyo ayifani nezinye indawo lapha siyesime khona. Phambi kwesihlalo sobukhosi basezulwini akuyona indawo ongayijwayela. Ngakho-ke abanye baye babuke kukuhle ukuma kule ndawo, baze bafise mhlawumbe ukuthi ngathi ngabe yimi engimi kule ndawo. Abathile abadala ukungazi kufana ungaboni. Ngiyabonga-ke uNkulunkulu phambi kwesihlalo sobukhosi ukungimisa kule ndawo noma kunzima, kodwa ngiyabonga ngoba abadala bami, okhokho bami nobabamkhulu bami nobaba bangilethe emhlabeni bayathokoza lapha bakhona. Ngibongele izwe lakithi ekade uNkulunkulu wagcina ukwanyathele kuleli izwe lakithi ngenxa-ke yezimo ezithize zasezweni. Kodwa siyabonga uma uNkulunkulu esikhumbulile kwathi lezi zimo ezikhona emhlabeni eziqanjwa ngabantu uNkulunkulu waseyihlehlise eziqeda. Ngiyakhumbula unyazi lwezulu ebuhleni lusho ngazi noma kuJulayi noma kunini, kodwa nje akude kakhulu. Ithi ngoJulayi lathi unyazi siyaphela lento. Abanqokoli-ke lo nkulunkulu wethu maNazaretha. Enye into ayikhulume nje kwangazathi ateketise uzunganaki. Kufanele umlalele, ngamlalela mayikusho lokho. Ukhona-ke isifo abasebesibabaza bethi hayi phela nje ngoDisemba nangoNovemba khona isifo esikhona esibi kakhulu. Kodwa kwaphelezeni konke lokho ngoba wayeseshilo oshilo maqwele. Siyakubonga-ke lokho maNazaretha ayingcwele enkosini, bonge ilizwe lakithi, amakhosi alelizwe, ukunyathela kwakho baba namathamba abanyakazile ngoba unyathele uthuli lomhlabathi wabo babe ubusa. Ngiyacela uNkulunkulu noma isimo sinje bangcwele imvula inethe kakhulu ekuseni, kodwa ke ngijike kancane bangcwele benkosi. Ngiyacela bangcwele ngesihlabelo sika 2:14 2:14 Omkhululi wethu Jinanzalo
bangela abahle enkosini. Bantwana bakaNkulunkulu, sisesikhumbuzweni lapha. Siyabhombela. Ukuthiwa umqali wendlela. Umqalisi wokuhamba kwaloku Nazareth esihamba kuko. uNkulunkulu ke lona bangcwele owabona ngokhokho bethu nobabamkhulu bethu nobaba bethu. Ikhona incwadi ekhuluma ngalokho. Mangikhumbula ukusho kanjalo kwaDeuteronomy 10:15. Wabe sekhetha thina. Isho njalo lencwadi, ungayifunda. Deuteronomy 10:15. Wabe sekhetha thina. Thina nzalo yabo. Kodwa uJehova, Incwadi kodwa uJehova wayebanamele oyihlo benu, wayebanamele okhokho bethu nobabamkhulu bethu nobaba bethu ukubathanda. wakhetha inzalo yabo ngasemva kwabo, wasekhetha inzalo yabo ngasemva kwabo. nina kubantu bonke njenganamhlanje. sokanike ijwabu lenhliziyo yenu, ningabe nisaba ntamo olukhuni, ngokuba uJehova uThixo wenu, ngoba uJehova lo uThixo wethu unguThixo wezithixo, inkosi yamakhosi, inkosi yamakhosi, unyazi wezulu, uThixo omkhulu, onamandla nosabekayo, ongakhethiyo umuntu. Amen. Yabonga usifundile baba. Labe ngifuna khona. Thina sesikhethiwe. Kodwa baba bethu abakhethwanga. Ngoba wafikela kubo. Uthiwa wababheka. Wasiyabathanda. Kanti ukubathanda kwakhe usebathandela thina bangcwele. Enzalweni yabo. Yithi laba namhlanje esiphambi kwesihlalo sobukhosi basezulwini. Kodwa indaba enkulu ithi sokani banazaretha. Ijwabu lezinhliziyo zenu ningabe nisaba ntamo olukhulu. Amen bangcwele. Lapha ke bangcwele abahle enkosini. Bombela lapha wenza imanga kule ndawo yakithi. Ulukhulu ukulandela kakhulu umlando walapha kithi ngoba mude. Uma uliphile nawo uphaphama isikhathi soku2 ngoba mude. Kodwa ngamafipa nje iyo le ndawo owanikwa yona uBhombela ngesikhathi efika la. Kwakuyindawo lena embi. Kwakungeyona indawo enhle. Kangokuthi inkosi yakithi ayithandanga ukuba uBhombela abe kule ndawo. Khona indawo ayimkhetheleyo. Kade Shumayela umfundisi ekseni. Uthi uBhombela wangena emzini umuntu okwakuthiwa khona akuyilibuyayo. Kodwa wangena uBhombela. Nalapha kwaba kanjani? Kwakuyikhawe leli lasezulwini bangcwele. Wangena uBhombela. Yilapho-ke lapho eyathi inkosi khona esebekele umuzi uBhombela.
yathi inkosi yakwaDube ngeke inkosi le ndawo imbi nezilwane kakhulu. Abantu bakababa bazodliwa zilwane kule ndawo. Wathi uBhambela Ndaba ezitha sengikhulumile nalezi zilwane ezidla abantu lapha ukuthi singabe zisabadla abantu. Kodwa uma kwenzeka lokho kwakunendlu eyiqhugwana uBhambela wafika wayakha lapha efika waseyikhomba lendlu ethi makwenzeka lelo phutha wayemisa nje isibindi uBhambela wayathi ngeke kwenzeka. Wayefuna ukuloba iBhayibheli lelo lifundwa namhlanje. Uyongena kuyanza ukukhuluma nami khona. Ngempela wahamba uBhambela saqhubeka isikhathi kwasonto nje la. Yayisiyenzeka indaba. Yayisiyamthatha ingwenya umfana kaNdunakazi. Uhambe phela sekumkhulu. Kodwa umlando uthi kwakumfana kaNdunakazi akabonga uNkulunkulu. Usho umlando esikhulunywa ngawo kancane. Ngoba waye umfana kuleso sikhathi. Yabe seyimthatha ingwenya kancane. Inkosi yakwaDube yangena khona lapho. Yahamba emazwini kaBhambela. Yakhuluma naye khona. Yakhuluma sengathi ikhuluma nomuntu obhekile. Embhekileyo yakhuluma nje yangathandaza. Ngoba kasho uBhambela ukuthi ufika uthandaze. Wathi ufika ungena kule ndlu ukhuluma nami khona ngokuzwa noma ngikuphi. Ngempela bangcwele abahle enkosini. Yathi mase ikhulumile inkosi. Wezwakala wezwa uBhambela. Lapho wayekhona. Ngokomlando ke bulahleke abanye bathi okuseqhakazi abanye bathi okuseqhakameni. Ngiyongcola ke kulo ndawo. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi lokho washo uBhambela ukuthi ngiyozwa noma ngikuphi kwaba njalo kancane. Hayi kusenjalo ke seyimthathile ke ingwenya umuntu kwase kuhanjwa ke sekiwa lapha emthathe khona. Kwafika kwathandazwa khona kwalindwa kwathandazwa wabizwa lo nkulunkulu wathi intambama bangcwele yabonakala ingwenya isimlethe umuntu. Kodwa isimangaliso sikaNkulunkulu awuyimfihlakalo uthi lona uNdunakazi isimthathile ingwenya yahamba naye wonke amakhona lomfula ifuna ukumfihla. Lapho ethi mawubamba khona inyamazane maqedana bisithatha lo muntu yomgcina khona leso sikhathi sayo ingabe imhla ngaleso sikhathi asazi ukuthi imhla nini. Noma ezofika imhle khona lapha sasi. Kodwa uthi yathi manje yafika akhambe uBhambela abancane. Akhulwe la ingwenya ulimo lungezwakala. Uthi wawubona lo mzi wasegibisa phansi emanzini. Thina lo sihlezi konje ngaphezulu. uNdunakazi wabona imfihlakalo enkulu. Ubona phansi emanzini ethathwe ingwenya. uBhambela wambona ephuma khona lapha kulowo muzi lowo wasegibisi okulapha phansi. Uthi ngwenya mayifika ikhuluma eBhambela efike ekhuluma ngengwenya ukhuluma ulimi angaluzwa ukhuluma ulimi lwengwenya abancane. Kodwa kezwa ke uNdunakazi bayazwana bona lengwenya uBhambela. Yambuyisela emuva. Yaphinde yabuya yadwebe ixoshwa ilonke emfika la emanzini yadwebe yashona le yathi yashona phansi yamfika futhi khona. Wonke lamakhona. Yaba sathi ijiya ngapha ithi yangena emanzini yaqila phansi imfika khona uBhambela. Omunye uNkulunkulu okhuluma ngaye bancane. Amen. Omunye nje uNkulunkulu lona ngemfanise nalutho. Nazi lashoni la. Ntambama esiyambuyisa. Uthe kokugcina nje uthi hayi
waphuma ubhomela la kulomuzi lapho phakathi emanzini lapho waphuma engasadla enkobe impela eseqhubhe esemnyama amehlo esecijile esebomvu wafika ingwenya futhi wayikhafa ingwenya wayikhafa ongaze uzovela isoconge nje semdala ingwenya yabona ukuthi ayikhona sekonakele manje yayisimbuyise yayisisuka lapha iphuma naye yagijima phezulu yantweza yabona kancane ubona ngathi into lapha ihamba lento iza engathi kusasikejana bathi mase kuseduzane wabona ukuthi hayi ingwenya ithola umuntu abonkulunkulu sihlangane ngalo uNkulunkulu onjalo abantwana benkosi uNkulunkulu wemanga nemangaliso angifuna incwadi ka44 ihlabelelo 44 FBC Dwala